Hawu siphinde sibingelele wonke umuntu la ikhona. ISouth Africa yonkana siyabingelela. Even naphesheya kwey'lwandle futhi siyabingelela. Uyabingelela uDr Spikili la. uDr Spikili lona uyishingishane zomoya. Ingqungqulo ey'shaya amaphiko phezu kwemizi yamadoda. Ngiyabingelela uSpikili, sanibonani nonke. Yebo, cha. Ngila esigodlweni kamhlaba uyalingana, ngilana ekhaya, ngilala ngenza khona izinto zenzeke kubantu. Cha, namhlanje-ke kuney'ndaba enginiphathele zona namhlanje. Iy'ndaba enginiphathele zona azikho yiningi kangaka ngokuthi-ke ngizoqwashisa abantu bami la engibasizayo. Nomuntu nje okhona la eSouth Africa okuphi ngizomqwashisa, wonke umuntu ngizomqwashisa namhlanje ukuthi cha, ihlobo selingenile manje, liyaqala ihlobo, ubusika sebedlule. Njengoba-ke kuqala ihlobo, ngizotshela abantu njengomuntu onolwazi ukuthi cha, njengoba kuqala ihlobo ziningi iy'nkinga abantu abazohlangabezana nazo njengoba ihlobo seliqalile. Ngesizathu sokuthi-ke amalumbu enziwa kudala, uma ngabe kuyihlobo, malishisa ilanga lidala iy'nkinga ey'ningi. Ukushisa kwelanga kuletha iy'nkinga ey'ningi kubantu, ngoba nabanye abanezifo emzimbeni malishisa ilanga ziyavuka ngenxa yokushisa izifo. Kuthinteka izinto ekudala, kuthinteka ama-high nama-BP, yonke into iqale phansi. Umuntu ezwe zonke lezi zifo bethi seziphelile kuye emzimbeni, sezibuyile. Ngani? Ngoba sekushisa ilanga. Njengoba kushisa ilanga kuhluma ney'hlahla. Mazihluma iy'hlahla ayavuka amalumbu. Njengoba kuye kubonakala nabantu othola ukuthi bayagula, abanye bagula ngokwengqondo. Uthola ukuthi uma ngabe kuze kuthiwa hhayi, uma kuhluma iy'hlahla ukugula kwakhe lowo muntu othile uzibanibani kuyamvuka. Ngenxa yokuthi sekungena ihlobo, ziyavuka izinto. Uma kuhluma iy'hlahla, ngoba ubuthakathi obuningi obenziwa kubantu benziwa ngemithi, benziwa ngey'hlahla, kumbiwe iy'hlahla phansi bese kwenziwa ubuthakathi. Engiqonda ukusho ukuthi-ke njengoba kuqala ihlobo njengamanje, ngizoqwashisa abantu ukuthi cha, asizame ukuyiqaphela indaba yokuthi ihlobo selikhona njengamanje. And nezulu futhi nalo liyahloma uma ngabe kuqala ihlobo. Ney'nkinga ey'ningi nabaney'chitho ziyavuka. Uyabona nje, uma ngabe kuqala ihlobo iy'nyanga ziba bhizi kakhulu zelaphe, ngoba kuvuka izifo kubantu. Abaney'ntwala, abanani kuyavuka uma ngabe kuyihlobo. Inyanga la ezisebenza khona impela uma ngabe kuyihlobo. Kodwa uma kubusika ziyasebenza nje inyanga. Ezinye zikhale ngendlala zithi hayi khona, hayi mana kukahle, kulambekile, akusebenzeki. Ngenxa yokuthi suke kubusika. Ney'gubhu-ke ngoba abanye badonsa ngey'gubhu. Khona into okuthiwa zigubhu. Ziyabila uma ngabe kuyihlobo, iqala phansi ijuluke zibe manzi into ezisebenza. Uvuke le mithi le efakwa la phakathi ey'gujini. Okuwukuthi-ke kuvuka iy'nkinga ey'ningi ngoba phela ezinye iy'gubhu ezokuthakathi, ezinye iy'gubhu. So ziyabila emizini yamadoda nasemizini yabathakathi. Mazibila zivusa lezi y'nkinga kade zenziwe kubantu. Yilokho nje engize ngakho namhlanje, ngizoqwashisa abantu ukuthi cha, abaqaphele, ababheke izinto zabo abantu ukuthi zime kanjani njengamanje ngoba kuqala ihlobo. Ngoba kuzovuka iy'nkinga ey'ningi. Kukhona nabazochithekela imizi njengoba kuqala ihlobo, ngoba kuvuka ney'chitho namalumbu nakho konke okwenziwa kudala, nezifo nezinto esezalala ziyavuka. Awuningi kakhulu ikho lokho engikusho namhlanje. uDr Spikili lo uthi uyabathanda kakhulu abantu, ingakho nginiqhamukela ney'ndaba ey'nje, ngizonichazela, ngizonichathekela ulwazi ukuthi cha, uma ngabe kuyihlobo impela nizame ukuqaphela.
umuntu azama ukuphakamisa amasokisi uma ngabe kuqala ihlobo. Inamba zami-ke yizo lezi enizaziyo, 072 65 888 91. Enye ithi 071 106 9603. Ngiphinde futhi ngiphindele ngiqale ngayo 072 65 888 91. Enye ithi 071 106 9603. Inamba zika-Dr. Spikili atholakala kuzona. Yilokho nje, akuningi kakhulu. Ngiyanithanda kakhulu. Nisale kahle.